malume. Wena manje ufunani la? Kufanele ngibuze lo mbuzo kuwe. Kulungile. Ngibuze. Ufunani lana? Yindaba vele ufuna ukwazi. Ungalinge nje ungibuze lembuzo engenangqondo mina. Akube njalo ke. Usuhambile wayohlola? Akudingeki ubonisa ubulwa bakho njalo. Ungalinge ungibize ngesilima mina usangena. Futhi mawufuna ukungibiza ngento, ngibize ngento yakho enhlanhla. Ngitshele, kukhona nje okuhle okwenzekile kuwe namuhla? Cha. Yebo. Baba ukukhobanisa ukwenza isikhathi day angagcina sekuyaphela namhlanje. Kumele sithi namuhla bese nenhlanhla nje kakhulu. Angjalo. Uyabona ke? Angikutshelanga na. Akube njalo ke. Kodwa qinisekisa ukuthi uyahamba uyohlola ngoba ngiza nesimanga esizokuthusa. Ngaphambi kokufika la, qinisekisa ukuthi uphephile. Hamba. Empeleni awumubi kangako malume. Kodwa futhi lokho engizokwenza kuzosisiza sobabili. Indaba nabukeka nimuncu nina. Asibhiyozeni la ekhaya. Cela nizame ukubuya ngathi ngijabulile. Bazothi nje abantu mabenibona ninje. Wedurka. Noma ngabe wena wamamukela ulila njengomamezala wethu, kodwa thina sakamamukeli. Futhi boqhubeka ushintshe inhlangothi njalo. Satiteka sazi kuphi? Ingabe iliphi iqembu okumele sibambisane nalo thina? Ngiyenzeka ukuthi angikhulumi kabi ngolile ekhathini ezithile. Kodwa lokho akusho ukuthi sengimamukele. Usho kuthini? Kusho ukuthi angisoze ngamamukela. Kwenzeke kanjani? Kamumva nje anganibulo ukukhuluma naye kakhulu. Uchitha isikhathi naye nishana nezandla. Sikubonile. Saraswati. Indlela esiphatha ngayo abangani bethu. Kumele siphathe ngayo uzitha zethu. Ngalendlela sokwazi ukubona indlela yabo ebese siyabanqoba. Turka. Ngincoma ukuhlakanipha kwenqondo yakho. Saraswati. Ngizoncoma ukuhlakanipha komqondo wakho. Kodwa namhlanje uTurka uzoba oqala. uTurka ngumuntu omuhle. Yebo, siqembu elilodwa futhi. Iqembu. Besineqembu ngaphambi. Saraswati. Lo ndaba baleke ngani manje? Turka. Yini enye oyihlelile? Yini enye odinga ukuthi sikwenzele yona? Asikho isidingo sokuthi ukwazi lokho njengamanje. Icebo lami liyokwambulelwa kini maduze nje. Ngiyanithembisa ngalokho. uAJ ngiyazi ukuthi akasoza ishada leya ntombazane. Le ntombazana ayisoze yaba umamezala wethu. Turka, pha kungani waduna ngecebo lethu ngalosuku? Ngoba leli cebo belinemaphutha. Benizoba nje kuseni kulelo cebo. Elami icebo liqanjwe yimi kodwa lizokwenza holila lonke. Ukuze makukhona umuntu obanjwa kubolila. Owethu umndeni ube busula kuyo yonke into. Konke ukuhlabalanza kubomndeni wakhe. Hayi wethu. Olelo yakwazi ukwenza izinto enjalo. Sawubona. Senza amalungiselelo abalekile. Kodwa uAJ wazi konke. Ngeke kube nomthelela ngisho noma uAJ angazi ngalokho. Uyabona emphakathini wethu akuthini esishaya umthetho kepha umphakathi. Uma uAJ esithola esehlazekile emphakathini umsebenzi wethu bese siwuqedile. Manje ke yeke ucabanga kakhulu ke lapha. Ugcine umlomo wakho uvaliwe ulandela imiyalo. Ngakukhipha lapha estation nginenhloso ukuthi wenze ukuthini.
u-AJ ukanje. Kodwa mina ngibona ukuthi Mnumzane, ngiyacela ungidedele. uAJ umkhohlisi omkhulu. Mnumzane, ngiyacela. Hey, Kungazi awuthulise lo wenza dodi. lokhu kumina. Hey. Awuthula Ngiyacela mnumzane lalela. ebengikusho mina soqhubeka ngendlela esihlele ngayo. Sizokubuyisela khona la emsebenzini. Mnumzane, uAJ uthatha umngami ngihlangahlangene kumanje. Uba lo okhulumayo lapha. Kungani memeza manje? Bangumsindo unolaka ngazi udinwe yini. Uthi uAJ uthathile umngakhe. Usehanjelwa ingqondo. Le ndoda iwusizo olukhulu Mleshi. Ewubani ngegama lendoda? Suresh Vilas Salunke. Namuhla ulilo uzobe ngowakho futhi kuyagcina ke lapho uyangezwa. Ungaphuthelwa ukuzibophezela ngo7 ntambama njalo ngomsombuluko kuya kulesihlanu on yours truly zizonke sisonke DStv channel 169.